Dixa unyoka idixa wena msunu wenja. Amabhinca ngempela yini eyiseka ngaka. Sawubona mama woyile yangena umama mina. Ungidakela mina. So mama mina ngiyahlanya. Hawu ya mama. Hayibo, babona umzimba. Hayibo ngikhuluphele ngisha kahle. Akuyona mina umama. Hawu la mabhinca ngempela yini embuze ngomama. Uphuzwa lapho ngoma ngafiswa yimi utshwala udakiwe. Yebo, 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 yebo. Waphafa gogo unyoko lowo. Ngabathethisa bathethisa abantu. Uyagula unagula unyoko. Uzinhle udakiwe. Ngidakwathi ungithekela ini? Khona utshela ngithekele khona, angihlanyeli mina. Ungabathethisi. Hawu uyasoze bangeyisa laba bantu. Athi ifoni yakho ngifake TikTok khona siyaya TikTok. Ungathuki inhlamba online. Fanele ngithiwe kuphi inhlamba ebhoshi. Ngidakela amabhinci bafowethu. Ungawafunda ama comment. Ayi ngeke ngiwayeke ama comment. Ngisele wona la. Kade ngiyibuka ephojini lami. Khona bathi akumina, khona bathi yimi, yimi ngqo. Khona abahlale bethi awuyena. Khona abahlale bethi angiyena umngani kayenzi, uyenze ifisharisha. Nguphi manje? Awumngani wami lo. Ngihleze niphika. Nangu umngani wami ke. Asambeni sengoma nikazolonke. Mina nginayo iphuza face. Yadakwa le nto ngabe yapi. Msizi. Sabona wemsizi. Zithutha nje lezi zingena lapha. Labantu abangena lapha sisangana nabo yini bethu besangana kumsombuluko. Sabona wemsizi. Yazi ngoba icishwa yini? Mongasakhuluma. Lalela. Ngizongena ku TikTok. Akuthi ngidownload TikTok fast. Mana awuma ngalonto. Eh wena awusafuni futhi uvaleke. Mana. Mana. Ngenimeme engomeni kazolonke lapha kumcimbini lo kuthiwa awugeni no no lo. Ihluthu lesumcineka ngoba ngikhona uzani ningibona lamasimbi nakhuluma lana intshele ngqo lapha ngiphinde futhi enkandla ngesonto nihambe umfowethu uyanimema nihambe niyobhosha lapha enkandla niyodla inyama inyama kade nayigcina balambile laba bantu badla inyama yaseyitolo. Hayi ngixoleleni bafowethu. Ayi mina ngibona umsizi nje kuphele la yonke labo sathana ngibaboni. Mbongeni Zwide Mkhatshwa ngicela ungifollow wayo. Akusile umbongo nomubi. Awungeke khohlwa. Hamba kumabaso wena. Wangidakela. Abantu bengibuza ukuthi thenga VIP bafile number lapha ezasigadi ngothezana. Mina yithi ingoma yami. Ngiyakuthanda iTheku yabo. Hayi sisi. Lapha bangathatha ngiqala umkhuhlane. Ngaba ne-ration kanana ngavuma. Wamsiza uvele msizi. Usho noma ngitshele la TikTok ukuthi live. WhatsApp. Ayakho mama usithombe sakho.